Ngiyabingelela esizweni samaZulu. Ethi ngikhuluma isiZulu namhlanje. Ngicela ukukhuluma ngoludaba abantu ukufika futhi. Ngizoloko ngiphinda phinda. Ngivumelana noxwayisayo igama sengivele ngalikhohlwa ke futhi la ku Facebook ocaphuna ivideo engathi ikhandwe ku TikTok lapho eqaphelisa khona ukuthi kwenzakalani noma kwenzakalani eCongo, East Congo, lapho abakhoselisa khona ababaleki baseRwanda, okuwukuthi ke namhlanje labo babaleki babaqhwagele indawo sekuyikwa M23. Labantu abafike ngo94 lapho bezobhaca namhlanje ke sekuyibona abalawula leyo ndawo, bayadubula bayabhubhisa. And then ke kusho ukuthi abanikazi bendawo akusewona umhlaba wabo. Into ke engicela ukuyiqaphelisa futhi kwalapho ukuthi isiCongo ikhona lapho kugcwele ama-mineral wonke ongasiwacabange. Kuyikhona lapho okuwukuthi le coltan ekhanda ama-cellphone noyisetshenziswa kakhulu ekukhandeni ama-cellphone igcwele khona. Yilona zwe ke ligcwele leyo material. Ngakho-ke lapho-ke sekuhlangene wonke amazwe omhlaba ukuqinisekisa ukuthi akubi nokuthula ngoba abelungu amashayina ama-black South African politicians asebenzisana white capital, ahlezi esebenzisana ne-white capital benjani bayazuza okukhulu ngokuthi abantu baseCongo baphile ngokuxokozela kungabi nokuthula. Khona kuzokhandeka lento ecishe ifana nalokhu okwathiwa ama-blood diamonds lapho amazwe omhlaba aceba ngokuthi akhande izimpi ukuze athathe lawo madayimani ngemali encane bese babewamusa phesheya bekhanda imali enkulu. Angisho lapha e-East Congo ingane ezincane noma abantu abadala bangena emigodini beyokumba le coltan namanye ama-mineral behola imali engalutho. Cishe lento efana neyamazamazama afakwe emathunjini omhlaba wethu ukuze embe abaholi imali etheni labo bantu labo. Imali leyo ithathwa oRamaphosa noma Lema, izigebengu nabelungu babo nama-Muslim Arab abo, bese labo bantu abasemathunjini omhlaba bathola nje amankinati or noma bafale lapho without even any identity. I-Al Jazeera yasichazela ukuthi kwenziwa kanjani lokho, kwenziwa ilama politician enu enaniwathembe nithi ama-socialist. Mina angikaze ngalithemba i-socialist because angikaze ngibone isintu siwubu-socialist, so ngabona nje kuwumkhuba nje singawazi. Ngaxa ukuthi siyiphila kanjani-ke impilo enjengaleyo ngoba ikhuthaza nokuvilapha nomona nokuthathelwa kwabantu okungokwabo kuthiwe ubulungiswa. Bukhona ubulungiswa kodwa uma ubuka izinto ezenziwa abantu abathi bangama-socialist nje ubona nalaba bangamakhomanisi oBlade Nzimande izisu zingaka, yayibona lento leyo. So awuyiboni lento abayishoyo masekwenzeka sibuka izenzo zabo. Alright, so yilokho okwenzakala e-East Congo, baba nomusa njengathi base bethathelwa indawo yabo. Manje ke ngifuna ukubuyisa lokhu kwaZulu. Shaka waba nomusa wayengabaphi ukuthi sokumhlaba wabo, wabanikeza wabasikela umhlaba nje omncane nje lapha eThekwini, omncane umhlaba ukuthi bakhosele emhlabeni wakwaZulu. Hayi bafika bathatha yonke iSADC, bangena lapha eThekwini ukuze bathathe yonke iSADC ngenxa nje yaloya mhlaba omncane uShaka abanikeza wona. Isiphi isifundo lapho? Engathi isintu lesethu khona lapho esaba nephutha khona ukuthi singabi nokuhlakanipha okuthize kokuqonda ezinye izinto noma ezinye izimo. Ekuwukuthi ke namanje
kuseyiloko kulunga kobuntu kwethu okusiphuce imisebenzi, okusiphuce imizi, okusiphuca amabhizinisi, because bonke labantu mabezongena nje mhlawumbe lapha ku-Victoria Street kukhona umama noma ubaba omZulu uthi hawu ngane yami yazi ukhuthele woze uzongisiza, wamnikeza indawo. Early morning market kwenzeke cishe into efanayo ey'ndaweni ey'ningi. Sikubeke-ke eceleni lokho okwenziwe ohulumeni namaphoyisa namakhansela nomasipala bethu abakwenze ngamabomu okuthatha iy'ndawo zama-South African bezinikeza ama-foreigner, hawker space, indawo zokudayisela emgaqweni, izindlu nakho konke. So kukhona ikhona-ke lokho okusilimaze kakhulu lokho kwenziwa omasipala ngamabomu, akusilo iphutha. Ngiyambona lokho simasha, ngiyahamba amamashi nalawa nakuleli viki ngiwahambile womabili esuka eNewtown idlule igudle iBramfontein besiyehla ngoNordi sadlula phakathi enkabeni yedolobha sihamba kuBrisa sofika eLibrary Gardens. Bengikuleyo ngileke bengazi ukuthi khona imashi eHillbrow nase-Yeoville, so ngiphuthume sekuyilate kodwa-ke ngabafica ethankini lase-Yeoville sekubuyelwa emuva. Alright, so ngiwa-attendile manje-ke engikushoyo ukuthi kuze begcwale kanje nami mina as uBongane bakhona engabalekelela, kodwa futhi nakhona mina ngangithi okwesikhashana kungathi ngaleso sikhathi kwakusenonto ebonakala engathi ngempela kukhona i-violence eyenzeka eqonda abantu be-MDC eZimbabwe. So but ngaleso sikhathi ngabuza ukuthi kanti kungani abantu beZANU-PF bona bengena kulelizwe ngoba yibona nje abahlasela abantu. Sabuza yabo uhulumeni waseSouth Africa uvela athule ngamabomu athalalise. So kuyacaca-ke ukuthi lento yaseZimbabwe ekhandelwe ukwenzani, alright, ngokuthi kuqondwe thina ama-Black South Africans ukuthi sishone phansi ngoba abelungu laba ba-owner iSouth Africa yethu, white capital, babona ukuthi bahlulekile ukuthi noma sebeyisebenzisile le-ANC yabo nezilima zayo ukuthi basenze singaphumeleli, kodwa still asibi poor, asibuyeli ekutheni sithi sicela abelungu babuye base bevula imingceleke ukuze bazothatha lento. Baye baqaphela ukuthi into esenza ukuthi singizi kubona sokhala ingoba sine-informal sector economy, yabo. Yilena-ke abathe abavula-ke imingcele ukuze basibhubhise ngokuthi basiphuce lelo qashana esikade siphila ngalo. So ingakho-ke sekuweske manje kunasekuqaleni vele abelungu namaNdiya abakwenzayo lokhu ngamabomu, yingakho beqasha lama-foreigner ukuze abantu base-South Africa balambe. Kuyinhloso, akukho phutha, yinhloso. So manje awuboni ngisho nalohulumeni wakhona those puppets bebopha lawo belungu namaNdiya abaqasha ama-foreigner. Yayibona nto le. So kuphuthunwa emakhoti kuyokwenziwa ama-interdict ukuthi kuvalwe thina masiyovala iy'nkampani ezingasiqashi. Kuphuthunywa kulokho ngoba vele iy'nkantolo ze-owner uRamaphosa ne-DA yakhe kwenzeka intando yalabo. So sasiza-ke sazi kwenzeka lesisho sesiZulu samandulo, umlungisi uzithela isisila. Sebehleli bayadelela futhi bayitshela ukuthi abayindawo futhi ngeke bayindawo uma silokhu sifuna ukuthi kube uhulumeni osombulula into ayenza ngamabomu, ngoba uhulumeni futhi ogcwele ama-foreigner lawa esawasiza kwawona kuqala oRamaphosa ama-foreigner esasiza okhokho babo, and then obaba babo baba ama-apartheid police. Yeah, understand, noma umbheka ngisho ubuka ikhala likaRamaphosa yiZimbabwe, I mean iMalawi, waseMalawi leya muntu. So vele eshiyawelo leya kubo
most abantu abaregister ngama-vendor noma ngamashangana abantu bakuma-foreign country base-Malawi nabase-Zimbabwe, I mean nabase-Mozambique, iZimbabwe yangibele eMalawi neMozambique, bese-ke kuba neZimbabwe neZambia abantu abagcwele lapha elento eShiyawelo or kule ndawo okuthiwa ezama-vendor namashangana. Cha, akusibo abantu bala. I would say 40 to 60% yabo ama-foreigner original. Yingakho babona bethule namanje bengalekeleli ekulweni nempi nama-foreigner because abafowabo. And ibona ngithi abaphethe igoli lona elilethe wonke lama-foreigner, and then bengena lapha eLimpopo naseMpumalanga. Igoli lona elibalethile ngoba yilona eliphethe i-ANC naleyo DA yakhona. So now labantu abaphethe igoli abantu baseLimpopo, and then ekuwukuthi bawo-cousin abaningi babo nabantu base-Mozambique, base-Zimbabwe, base-Malawi. Kakade noma uya kwamanye amathuna njengethuna lomngani wami esasiye kubo evenda lapha everyone, amathuna ngawabuka amaningi ekhombisa omkhulu babo amakhehla abo kwabantu abazalelwe eZimbabwe kodwa sebeyabantu base-vendor abasemakhaya ase-vendor, chana baseZimbabwe. Yayibona nto leyo. So kusho ukuthi masilwa lezi zimpi baphatheka kabi ngoba bavikela abantu bakubo. Alright. Elinye amanye amaqiniso akhona, yebo akhona maningi ama-vendor angasiwa seZimbabwe, kodwa kukhona ukuthi phakathi kwabo kugcwele futhi nama-vendor angasiwo awase-South Africa originally. Ngisho mina ngithi izizwe ezifana namashangana nama-vendor la eGoli 60% yabo ama-foreigner, they are not authentically South African, xolisa ukufaka isingisi. Bese laphaya eLimpopo ngqo angisho ngithi izinga liku 50-50, abangala bawu 50%, abangale bawu 50%. Yabona nto le bayazazi nasemlandweni abaqhamuka ngale eZimbabwe. So kusho ukuthi bayachaphazeleka, ibona futhi abakade belekelela abantu ukuthi bazongena ezweni lethu ngokungomthetho ngoba naku bayahlobana. Nalapho kwenziwe yini yilo musa wethu wokusiza abantu bangaphandle. Manje-ke bese ngiyadlula kuleli phuzu-ke ngithi angithi secacile ngithi mina lokusiza kwethu akunakho ukuhlakanipha ngoba sisiza kambi ngendlela esenza ukuthi sithathele okungokwethu. So lapho-ke akukho ukuhlakanipha, kofanele siguqule into ethize ngalobuntu. Alright, because lobuntu bethu buyasibhimbisa. Alright, and then bese ngibuyela kuleli phuzu-ke abaningi benu abangaliqapheli. SiwuZulu nalawa amanye amanguni siqhamuka kuKush, siwuKush ngokweBhayibheli nangokomlando, siwuKhushe. Manje into eningayiqapheli nansi, zonke lezi ndawo uKhush ahlezi kuzo, uKhush wenze into ecishe mayifani. Size abantu bokufika sithi senza ubuntu. Asibambangi lentuza i-conference ukwenza lokho, kusho ukuthi yisimilo sethu ukusiza. Sisize abantu bokufika kuzo zonke indawo uNkulunkulu asibeke kuzo siwuKhush. Labantu esibasizile base besithathela okwethu, whether labantu laba esibasizile bamhlophe noma bamaNdiya noma bamashayina noma bamnyama njengathi noma bamnyama ngendlela ethe ukuhluka njengama-Ethiopian, bonke labantu laba sibasizile basithathela. Kwenzela umzekelo KwaZulu Natal neSouth Africa. Kwenzela umzekelo asiye eBurundi naseRwanda. AmaTutsi akusibo abantu baseBurundi naseRwanda, abantu abaqhamuka kumaTopiya original. Njengombona uKagame emude emncane ngomzimba. Bafika besizwa abantu bakithi amaHutu abakithi amaZulu akithi asibeke kanjalo. Sasiza amaTutsi lawa asazaye balekela ziphi izimpi lapha eTopiya, or mhlawumbe kwase yilezimo zokuthi mhlawumbe kuTopiya kubuye kube nesomiso beswele amadlelo mhlawumbe. So kodwa sabalekelela
bafika kudala secishe into eficishe ifana namabhunu uma ufika la eSouth Africa bafika lapha asithi mhlawumbe ngabo 16 something besizwa abantu bakithi amaHutu bawenzeni amaHutu bawenze lento eyenziwa amaZulu la ukuthi kugitshezwe izizwe zabantu abamnyama ezincane phezukwawo bangaqashwa babikele eceleni babizwe ngezidom izinto ezingafundile kwashwa kacima lento ehlezi yenziwa makusetshenziswa isizwe samavenda noma samashona okwedelela amaZulu noma ukudelela ama-Black South Africans so kwenziwa obani lokho abelungu so base for iminyaka cishe 100 kudelelwa amaHutu ezweni labo amaHutu ubona abanikazi bezwe amaTutsi afika alright anikezwa indawo namhlanje ubona nje uKhagame uyena ophethe apha amaHutu ayazama ukuyilwela kodwa bagcina sebelwa kabi ngenxa yezinsizi zeminyaka ekufuzeni iziqaphele ukuthi yini lento eyenze amaHutu agcine ebulala amaTutsi ngabhlungu kanje labelungu ke kade besebenzisa amaTutsi ngenkathi ke amaTutsi abo esehlaselwa ke abanikazi bendawo baye benzani baye bathunyelela amabhanoyi babuyele emazweni abo babulalana bodwa abantu abamnyama lento ibe iphehlwe yobani ibona kanye abelungu njengoba kuyibona abelungu beDA abayiphehlayo la eningizimu Afrika akukho isitha isibuzi esifana neDA le oThamintuli noCyril Ramaphosa abangani bayo izithe inkulu oDA nesizwe samaZulu kakhulukazi abawafuni amaZulu abamfuni abawafuni amaZulu abamfuni uKhushi bayamazi uKhushi ubani lo Khushi uyaziwe eBhayibhelini uKhushi amandla akhe ayaziwa manje badile ngengqondo zethu ukuthi basenze sithithibale ukuze singasebenzisi lamandla bezoqhubeka besiphethe ngendluzula le basiphethe ngayo yokusilambisa nanokuthi bathathe isinqumo sokuthi basikhiphe ezweni lethu bafake abantu abamnyama abangcono bayasibulala naleyo AIDS bayifaka kumaZulu ngoba beqonda ukusibulala baholi bamaZulu bayavuma ukufihla zonke lezi zinto lezi ubaqaphela abaholi bamaZulu baqaphela impela qaphele nesilo sethu sanamuhla ebengisethemba yilesi esesakhothama esincoma uRamaphosa ozonda amaZulu nesithi sithanda amavenda la sicindezela angithi awazonde but yabona amazoqhakambisa abantu abacindezele nabazonda abantu bakini ubenza abantu abahle kube ngathi ithina izoni konke wrong ngawe mayeke akusibo kukhona inkinga nje yezimali nokuthengeka kwabantu kulelizwe ukuthi ke ubuholi obabuzi sacrifice sebancipha sokwaba sesaba nobuholi emakhosini kuma politician abantu ababheke izisu zabo namagama abo nayo inkinga esibhekene naso siyisizwe samaZulu ingakho ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi asiphakamisele oJasita Ngobese phakele umthakathi umlungisi Mancinza ngizwe uXolani Khumalo la eGoli obaningi nje abakwaZulu uNkulunkulu abatomlilo ukuthi basihole kulempi kodwa sisodwa asinabaholi ngawathemba amaphiqephiqe asebenzisana neDA angeke akhipha ama-foreigner lawo maphiqephiqe oThamintuli because sebenzisana neDA abantu abaletha ama-foreigner la yiDA alright so sengichaza ke manje leli phuzu kaKhushi ke bengigudla kulokho uKhushi yonke indawo iye wanikeza ama-foreigner indawo ukuthi abhace lawo ama-foreigner amthathela umhlaba ngaso sonke isikhathi uKhushi umhlaba umthola emhlabeni ocebile ngokukaNkulunkulu ngokwama-mineral bese thina awasebenzisela ama-mineral ethu ngalokulunga kwethu asebenzela izifiki ezemhlophe ezamandiya ezama-Arab ezama-Muslim ezama-black foreigner njengalawa sigcwalele lelizwe esidelela so nase-Uganda into efanayo i-Uganda eyabafowethu bakaKhushi babona ukuthi baphila kabuhlungu kanjani East Congo iCongo most but ikakhulukazi East Congo lesendaweni ezicebile zama-mineral abantu bakithi lapho bakaKhushi
asizibheke njengokhushi ngoba vele siwukhushi thina siyikhanda likakhushi. Alright, but likhona elinye ikhanda lapha e-Uganda, likhona elinye e-South Sudan. Nase-South Sudan yiso leso ukhushi wakithi uthathelwe indawo uyahlushekiswa. Nase-Central African Republic indawo eyicebile zonke lezi, ukhushi wakithi othathelwe indawo uyahlushekiswa, uhlushekiswa abelungu, uhlushekiswa ama-Arab, uhlushekiswa ama-Muslim, amaSulumane, uhlushekiswa ama-black anomona ngesibusiso sikaNkulunkulu phezu kwethu. Manje-ke vele angithi isintu sasifundisa ifa leziwula lidliwa abahlakaniphileyo. Lobuwula bethu bokulekelela izinja nezingulube, lento uJesu ayiqaphelisa ukuthi unganikezi ukudla kwethempeli izinja nezingulube ngoba zizoguqukela esiswini uzisole. Kanti thina sofunda nini ukuthi labantu esibasizayo esifuna ukuba united nabo ngaso sonke isikhathi, because asisiyo ama-tribalist thina ezikwaZulu, because abantu abathanda ukuhlangana nawo wonke umuntu, sinalolu uthando lusangene. Kukangaki sibulawa sibasizile. Noma uyale ku-West Rand la eGoli, la loya mndeni sengikhohliwe isibongo sakhona wamukela leliya Zimbabwe eliyisibongo fanana, bathi hawu nangu ubaba omncane bahlala nobaba omncane, wabagenca amakhanda bonke bafa. AmaZulu akithi ebulawa ubaba omncane waseZimbabwe abamsizile. Konini sifa, konini silinyazwa abantu esibasizile ngalobuntu nalokho esikubiza ubuKristu namhlanje. uNkulunkulu akazange athi ekusizeni sibe ziwula, ubuwula yithini sibunqumile. Ngakho-ke amakhosi akithi elwela ama-foreigner ejabulela nezitha zamaZulu, sacela-ke sikhumbule ukuthi kakade sizolokhu siwathanda siwahlonipha amakhosi nama-politician, kodwa masiqaphele ukuthi sinomsebenzi wokuthi uma abaholi bethu besilahla besiza izitha ukuthi nathi sizivikele, so kufanele sizivikele.